Pete ngizovula ithuba ngoba angifuni ukuthi igazi lakho libuzwe kumina. Uma ungakazi umamukela uJesu ngikunika ithuba lokumamukela namhlanje. Uma wake wamamukela ngikunika ithuba lokumvuma kaningi namhlanje. Uma uthanda ukumvuma uJesu noma abe umvumile ekseni noma abe umvumile ulala, ngikunika ithuba lokuthi umvume ngoRoma 10:9. Uma ungakazi umvume, amadoda anothoko amvuma athi Inkosi Jesu sihawukele. Ithuba lakho namhlanje ngoba ulwazi usuku nesikhathi. Bengixoxa nomama endleleni ngithi omunye umfundisi ngangingazi ukuthi uyofa. Wamangala ezongikhuluma amagama nje kanti bengakaqedi. Ngathi ngangingazi ukuthi uyofa. Ngangicabanga ukuthi kuyohlwithwa ibandla kanye naye phila. Ngathi ngiyacabanga ukuthi nangesikhathi soPaul Jobe zewabhala wathi uma sisekhona thina esisasele ngeke sibandulela abafile bayovuka qala bese siguqula. Namakholo ayephila phansi kaPaul ayingazi ukuthi uyofa. Mhlambe nawe ucabanga lokho ukuthi ubaba uNtsibande mhlambe ngeke afe sesohlwithwa kanye naye. Nama ngazi mhlambe ngizofa. Nisale niqhubeke niphile. Kodwa uRoma 10 ngikunikeza yena. Umnyango yomkhumbula noma ngasekho. Oyovula ngawe izulu. Asiphakamise izandla nikhuleke emva kwakho. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni, amadimoni ngiwafuna. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, uphathe impilo yomndeni wami. Siyabonga Nkosi Jesu ngemndeni usiphe yona. Ilondoloze Nkosi uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ake ngikhulekeke nisamile. Baba wethu sezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa odalile izulu walendlala, wawudala umhlaba wawuphanyekezela. Wena ogqoka amandla njengengubo, wena owembethe ubukhosi, wena owenza amafa beyinqola yakho, wena uhamba ngamaphiko omoya, owakha izindlu zakhe imshayo yazo ibeke phezulu kwamanzi, wenza ingelosi zibe imimoya, wenza ikhonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo. Siphambi kobuso bakho manje siyazilahla ezinyaweni zakho, sithi Nkosi siyavuma ngomlemo yethu ukuthi uyinkosi. Siyakholwa ezinhlizweni zethu ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Njengoba ushilo wathi ekhaya likababa kunezindlu eziningi, wathi uma bekungenjalo kuyositshela. Siyafisa nathi Nkosi njengoba ushilo kuJohn 14 ukuthi lapho khona ufisa sibe khona, nathi sifisa ukuba kanye nawe.
Siyabonga ukuthi wasithenga ngegazi lakhe linenani elikhulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu uthando olungako sithande ngalo. Wasithenga ngenani eligugu. Waphinde wasipha ingane eziyigugu. Sisize sizikhulise ngendlela singatholi icala ngosuku lokugcina. Usisake Nkosi lona loyo olalela, lona loyo ozozwa ku WhatsApp, nalona loyo obuka ku YouTube. Kuba Nkosi ayenze intando yakho. Njengoba ushilo wathi abakwesabayo bayofana nentaba yaseSiyoni yonengena kuzanyazanyiswa iHubo 125 verse 1. Wathi ku verse 2 njengokuba intaba zihaqqa iJerusalema kanjalo yabahaqa abantu bakho kuze kube phakade. Sihaqe Nkosi kuze kube usuku silanda ngalo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu seningahlala. Uzobuyisela konke kumphathi wohlelo uJesu Kristu.